Kube umzuliswano onzima wokuqoka umengameli wesine ozokwengamela iPhalamende lase-Afrika. Kusukela ngesonto eledlule ekuqaleni umhlangano, ibishisa phansi inkulumo mpikiswano malungana nozokwengamela lesisihlalo. Kugcine sekubonakala abanye abaholi bejikijelana ngamazwi. Kanti namhlanje bahluleke ukuzibamba kwasukuthululwe izichwemi. No rotation, no elections. Lokhu kuphoqe ukuba umiswe lo mhlangano njengoba bese kunzima ukulawula. Amazwe aseningizimu yeAfrika afuna ukuthi isihlalo sokwengamela iPhalamende kushintshiswane ngaso. Madam Kabila, No. The crisis in this house is rotation. Yes. Whether you like it or not, whether you have received it or not, the crisis at hand at PAP is rotation. Eminyakeni eyi-17 kwasungulwa iPhalamende lase-Afrika, umengameli walo akaze kube umholi wamazwe aseningizimu yeAfrika okanye amazwe asenyakatho yezwekazi. Anyone who is an African who would want to see Africa united will accept the principle of rotation. Amazwe aseningizimu yeAfrika azwakalise ukukhathazeka ngalokhu agcina eseluyisa kubameli lolu daba. Nabo bavumile ukuthi impela kumele kushintshiswane ngesihlalo sokwengamela iPhalamende lase-Afrika. It's simple. Rule says if you want rotation, you need to ratify the Protocol of Malabo. If 28 countries ratify the Protocol of Malabo, we go through to the rotation. That is our point. Amazwe aseningizimu yeAfrika afuna ukuthi kusetshenziswe imithetho yeAfrican Union yokuthi kushintshiswane ngalesihlalo. Kepha ke amazwe asentshonalanga nempumalanga yeAfrika athi umthetho wePhalamende lase-Afrika awukuvumeli ukuthi lesisihlalo kushintshiswane ngaso. Aqhuba athi uma kwenzeka kuvunyelwana ngalokho kuzomela kube yinto ezovotelwa yiningi lamalungu ePhalamende.